Mocha guys. Sibuyile futhi. Hamba kanjani bhuti? Moja khamba kanjani mfowethu? Ngimnandi mina ezinazi vele guys. Siphethe nangu upanipike mina uFlame. Sikeke AC kaMariza. Namhlanje Tep July ne Tep July namhlanje mfethu ubonile abantu bagqokile nje bahle abantu bagqokile ama-artist sebekushuthile nje mfethu baveza unyawo abantu laphana sibabonile impela ngibonile uThato Hearts ngimbonile naye dog Shine Brown ingube brown lapha iyalenda ndothi ishayiwe moja kakhulu and ngithanda ngokuthi inokucebezela nyana yabo ngathi brownish yes brownish vele bese iba iyacebezela nje yabo ngathi cowgirl sure nginane hash nale move showcase mfethu mawuda naye muhle mfethu abona nje out of 10 nje mfethu mina ngiyamgaya u8 8.5 mfethu naye muhle ngendlela yakhe yabo because nami ngathi ngimrate ngendlela yami wena ungamnika abantu naye ngamnika mina u9 surround 8.5 wakho vele ku9 straight bemuhle sis no bani omunye ngimbonile cela ungivezele yena lapho eproducer uzomveza mfethu bemuhle ayingamnika u9 mina nangomunye anele zondo umbambini hayi phela loyo umkhaya lo indoda umkhaya wethu-ke loyo ngiyamnika u10 out of 10 cha nami ngiyamnika ngithanda nale ngubo yakhe beyigqokile uyibonile inswempu kakhulu lila hashi lila boy ibshayiwe kwanaye nje muhle nje umbuka even noma nje umthatha umkhipha ngaphandle kwale address leyana nje uyamkhumula ke phela manje kodwa vele muhle bafethu ngiyamnika mina u10 nangokuthi umkhaya wami vele sure ngiyamnika ubani omunye lo munye uThabs Thabs naye bemuhle kuleya jini istok yazi mangibuka uThabs ngivele ngikhumbule le ngoma le ayishaya noQuesta le ingiyasifela ngawe sayifela yini ngayo cha ingoma ethi ngiyayifela yona sayifela yini ngayo showcase otherwise uQuesta ngithi like ibhood alarm vele ngilikhonzile ngale rap yabo ngithanda nale voice yakhe yabona mayisethi ngizomosha kakhulu hayi voice yami vele bafetha ngibhemba yabo ngimazela kule ngoma sure itandi July ayongigqokele kamnandi naye sazobona okunye kuseza ukuningi mfethu yabo ngingamina amasha ngwabhejeli-ke mfethu angikwazi nokubhejela ihash mina mfethu amahash phela vele ngithi ihash ngiyeke vele uzolibhejela ungaligibeli cha phela khona abaziyo khona ababhejayo mfethu kodwa abaligibeli yes kwisports ngeke uconfirm kusho mina sengijule kakhulu sengikhuluma yabo ngale hash lelo libhejelayo ke lelo ligibelayo ebamba la way like intombazane vele nje ngeke uvele nje bona into enjalo otherwise vele itandi July isikhathi esiningi vele kusuke kungamahashi nje promote fashion abantu bafika zonke izinto laphana abantu bafika nezinto zabo kumnandi nje ngathi social markets something like that so nje isuke ibuya ngempela laphana bafethu umuntu kumelayo mfethu one day hayi next time vele sobe siba interviewer lapha yana kamnandi vele showcase vele kumele siqale khona la idandi yabo before sele eDurban angithi nokufika la eDurban July showcase so nje hayi vele izinto ezikanje kumele sibe khona nje njengelokhunjana isithi vele ekhona la eseduze nasi Newcastle yabo sizoyisupport singasuke la bese siyale kodubani but yasofika vele ayisozwakala nani lokeni sibone lapha sohlala khona ayivakasha sho kanje ngokuzohlala soshaya isipani khona shaya isibreeze lapha izinto ezirayi sazoba mnandi bafethu nginophakela umthakathi ndodo yazizwe zaphakela phela uphakela itrenda kakhulu indaba yakhe yabona ukubuyisa isizwe Africa Unite zonke lezo zinto lezo i30 indlulile uJuly manje ngibona phela ngazathi bahlanganile beno president yethu lekhohlakele I'm sorry to say guys but nani yamazura amaphosa wenu hogela zonke indaba zale ayilethela ngale khala lakhe elikhulu otherwise bathi fethu untwana fethu bathi fethu ebe wrong ukuthi manje
ebekangekho untombazane phela lo waqala yona imagine showcase. So kwenze kanjani nohlangana naloya mjida yabo engekho abantu basho njalo kodwa phela mfethu yabo. Yes vele because naye ngithi naye ungomunye umsunguli eMatch. So bekumele kube khona wonke umuntu lapha ukuthi yabo ebelapha nongizwe ke bashutha ke lapha na kodwa sowazi ukuthi bathini. Yabona ke asikazi ngempela ukuthi bekumayelana nani eMsouthern nje corruption eningi ngathi sifuna ukuqonda isizwe nina manje nenza ngobugwegwe benu hayi wrong lento bekumele nje bebize nje kahle wonke umuntu lento lebefuna ukuyisho uRamaphosa ayisho phambi kwabantu phambi kwesizwe like abe live. Yes abe live ifika ama camera khona intatheli una ama camera uzewachoma nje ngale fike nabo lotozi nabo phakela umsakazi. So lento yakhe kodwa nje ngifena ama camera amancane kanje nami nginawo phela la expect phela ama camera amakhulu yabo showcase ngiyasho namuthi hayi mnandi mfethu yabo. Ubonile mfethu nabadlali beSouth Africa ngoba bebuyile ukuthi izinto ziyaqala zenzeka manje abadlali bemzansi bayiqaja bayisasifisa mfethu ngibona ukuthi yenzeka futhi bangaki nje asebethathiwe nabafunwayo nje singababala nabo asebehambile nje futhi Mfukeng umfukeng uhambile bafethu nilimele ne uzosayina nokusayina mfethu ngilimele ngibhakaniya mfethu ngimele kakhulu noma hopa vele sakhulunywa naye lapha ku Sporting ne bazomthatha untwana sakhulunywa ngazi noma basambheka noma yabo kodwa nje khona nami ngibonile town nontwana naye mfethu sebeyangiphoqena no police mfethu bayangiphoqa mfethu kahle nje iPirates nje vele nje ama player amaningi nje sethathiwe vele hayi kahle mfethu kahle yazi into ekuhlekisa kakhulu ukuthi angabona ipost yabo angazi noma uSiyanda Ndlovu yamazi uSiyanda Ndlovu sure ngiyambona lo bedlalela iArrows sure ngeke ngabona ipost engazathi untwana uza kwiPirates yabo hawu namhlanje kuseni ngivuka mfethu untwana kuthiwa sayine kwiMamelodi Sundowns abanga iSundowns yazenzela ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi ngobe nemali mfethu ngiyakhala mina mfethu baniphoca iqathe emlonyeni mfethu shuthi bona ikahle singasho sithi banokubukela kini kahle yabo lapha bengizobheka umfukeni isithuli yantwana imnandi kakhulu le mfethu dinga nje support abadlali ende besizomnika ke lapha kuPirates akayeke emakhehlini lapha kuSundowns ukuthi uzoba ile nkinga yiyo yini because phela uzobhekana nathi igcineni vele sobona mfethu sobona ekhambeni kwesikhathi no akon ime okon lo defender leli bamthathile bonile ngathi liyaswisha yini ya team ebedlalela kuyo na iHanover angazi noma ngiright ini ngesibili bonile ukuthi uya kwi Olympic Lyon sasekhona yini lapha kwi Lyon bandi intana le esuka lapha kwiMadrid ngazi noma Enrique bani Enrique yamazwe Enrique bedlalela cishe bedlalela yona eBarcelona incimani iReal Madrid walona lapha kuLyon angazi noma esekuphelile necontract asazi ke icontract yakhe ayizedlala bonke but otherwise nje ayibathathiwe kakhulu bathathiwe mfethu siyasibongela naseSquad isidlalile bafethu sasafika ku round of 32 okuba umlando ke vele lokho eSouth Africa baqede badliwa ke babuya kanjalo futhi nakudliwa kwakhona mina nje angengikhale kakhulu babeyibambile igame bayibambile game mfethu kwala nje kancane mistake egcineni nakhona bala ekugcineni so nje kuningi okwenzakalile nje kuJune especially nje ngoba kuWorld Cup kanje abadlali basayiniwe qalile uJuly mfethu ziyabuya ngithi uyabona nje uthi sivula ngoDurban July ziyakhipha umoya ukhona ndoda yabona waJuly khani imuzwa ke mina yabanda nomoya lo yabona ulala wedwa ngempela yabona ngilala emkhukhwini bafethu abantu kwabangajozi sikhala bafethu kunzima kodwa kumnandi otherwise South Africa bafethu mina I'm very proud to be a South African yazi senginitshela nje bafethu ngiyakujabulela kumnandi kuyangichaza ziyabuya lana bafethu abanye bahambile abanye abahambanga yabo bakhona basavulile amazayizayi acashile and manje lento yawo iwrong ngoba manje into ezosuke yenzeke ngabe ecashile kanje isazobuya kakhulu kabi
Ngimnandi. Omnandi. Le tanisha ngisweet le. Mnandi kanjani? Bazobuya abanye bakhona bacashile but lento yabe wrong. Kade sithi abahambi. Yazi ilokuthi futhi nathi ngapha simisela ngakho likho siyibuka lento yabo. Nabantu nje phela bakho abanye kwezinye indawo futhi amaphoyisa bayabashaya abantu. Sitrunasi futhi. yeah ziyakhala. Kwezinye izindawo kufihliwe nje ukuthi ayivele la angeke ifike lapha lento yabo. Yogcina la babhonye ingane zabantu amavideo hlezi usiwabuka futhi kube ngazathi kuyadlalwa phela. Yabona nje usakhuluma le yokubhonya nje. Umbonile umalume laphana bathi uUncle Vini. Uncle Vini futhi lo abuse igirlfriend yakhe le ubani kambe lengane le. But wrong untwana. Uyatrenda vele. Uyatrenda uabuser. Kufana ukuthi gender based yes, ngingathi kufana nokuthi gender based. Beyahlala kwayo. Yes, uhlala kwayo wesiphathi dog. Umuntu lo nogiga naye. Bahlala bo2 nje vele yonke into nje bayenza bo2 kushuthi kahle bafihla ufihla induku emqubeni uncle. Yeah kushuthi khona futhi yabe. There's something behind yabo yenzakalayo. Uyawazi ke na uTikTok khona ivideo engiyibonile lapha ngisathi ngiyayiscrollela uthi ugele lapha how come ukuthi ushaya umuntu ugel uthi uUncle Vini bemshayela ukuthi useyaglowa yabo like useyakhuluphala yabo so nje suspicious naye ukuthi kwenzakalani manje yabo futhi phela hey sesibambisene nomunye ubafu la kwenzakalani ngawe gelo yabo so naye ugelo ubekile kumbono wakhe lapha kushuthi nje uvele nje wam-exposer simo sokuthi vele besemshaya besengashaya mfethu enye into wrong enye naba nombulazi bayashayana uzothini ngale uzothi ngombulazi bamdabule ngenye umbulazi ndoda ngasho ngathi awubuke nje ziyaphena la wafethu is going bananas is going bananas kubi uzothi nje fethu GBV noma yini hayi gender based violence le Uncle Vini bafethu indoda ishaya indoda ngiyayibona ke shit Uncle Vini fethu uyafuneka mfethu kumele nje fethu qondiswe lento yamela aqondiswe nje ashayiswe kwengane ngoba uyambona nje ukuthi hayi orazinikele emaphoyiseni mfethu straight ngoba nje leyayenzile fana into uyaziwa mfethu uzolahlekelwa uzolahlekelwa because manje ugele mhlambe kunezinto lezi abayishare and stuff yabo because vele mfethu huye ovula isifuba sure kuyenzeka comment pause Ukraine bafethu Joshua sho shuthi azini ke kule story sa Uncle Vini abantu baphinde bafaka ivideo kaGed shuthi uGed lotshola noUncle Vini elwa nomunye umjita futhi elwa nomunye uGed eClubini so bathi abantu umuntu kahlahlo violent la uGed yeah but futhi yambona noUncle Vini mfishane kanja so akwenzeki but suyifaka ivideo nabantu bayibona oh yeah ngibhudi hayi bazobona ngevideo kabani uthi fethu vele lento between bona boy2 kahle because angeke sithathe side manje yabo basazoyikhulumela bona kodwa ngoba seshilo kuba futhi uzoyifaka ivideo guys nizoyibona nani kubhlungu bafethu kubhlungu ufuna futhi uproducer onifakela neyabombola uzofuna nje afake le yampama mfethu uzoyibona le yampama le Rodaka zinjwayela kabeza. Jola ngicela iqiniso. Ucishe la. Cela iqiniso. Hamba bala ku Android yakho. Ucishe la. Mama lazo usahleka. Ngeke ngahleki ophela nginasikhathi mina sokudina yena akafanele usanda kugodukela. Cha ucishe lapho. Sokuduze kwami. Sokuduze kwami. Athi ukhuluma nomuntu wakho uphazamisela. Ngiphazamisela. Uphazamisela futhi umuntu wakho. Ucishe lapho. Cishe lapho. Cisha. Cishe yibo. Awusemfe sokuduze kwami. Cishe lapho. Kanti ngendaba nawe mina. Beyazi sizohlukana nawe mina bengithanda nawe forever mina. Manje ngoba small mind. Bebe ngithanda nawe. Ngoba small mind ngibona no okay ngeke ayihambele ngeke ahambe. Ngiyabonga sithatha sama akangeke. Ngoba small mind. Hayibo nangu small. Awumanya sakufuni phela akakuyeke. Oh, ngigoduke nami ngiyamtshela ngiyeka ngisakufuni kade ngimtshelile. Ngishayelani. Ungishayela. Ungangibamba. Hayi impulazi. Ubuzane kahle nalesifebe lesi. Funa sikubuzane kahle. Wena. Ayibo guys.
iyasho indoda bese liyabuta athi ugel bafethu angingisho lutho angijaji but kuyangihlekisa kodwa ku wrong but liyampama ishayini bayishaya impama abanye abantu yazi indoda bakushaya ungahlanganele ani basabe futhi laba abayimbaxambili abangazazi ukuthi bamiphi sibagxeki bagxeki idimoni kuphela nje bese kwatile indoda ubona okwabo nabo lobo otherwise ayisimoja mfethu suku lube lincane bafethu sicabanga ukuyivala manje bani sivale bhuti sivale asivale sithi khuluma kancane ngelokhunjana lapha sibuyele kancane lapha kwiFIFA yabo sikhulume ngifuna nje ukuthi ngihighlight labadlali abasebashaya amagoli kakhulu angithi kuke kwadlala iArgentina idlala nelokhunjana bidlala nani kambi iArgentina bidlala country la eAfrica kodwa leyo akusiyona bidlala ne Cape Verde ne Cape Verde bidlala ne Cape Verde ayikhohlwa kanjani so ibambe mina yabona ngimangazile iCape Verde ukuthi hayi kahle iyaphusha nayo effect uyabona mfethu nale ya goalkeeper bamba iArgentina kwaze kwaphela umdlalo kwayiwa kuma extra but isitshethi idli uMessi bombona ukuthi ba straight each and every equalizer mfethu and manje equalizer late first yabona nje ithoya 2-2 ukuthi beba lokhu nje bafaka under pressure because bakora kuqala kodwa nalento eshaya igoli lesi2 mfethu le ndoda eCape Verde leya yadlala le yadvuma lela goli so labadlali laba mina ngikubona kwami ngithi kuthiwa lokubalwa uMessi kubale uRonaldo competition ama goals of all times lawa yabona nani but otherwise nazi nezintwana nazo yifika Mbappe nje for example uye phela umjaha la Mbappe Erling Haaland nabo bakhona la Ousmane Dembele yabona Vinicius ayivini phela leyo bayibiza ngalela gama engilibize but otherwise nje amajita ayaphusha shaya amagoli labashaya igoli ke lapha balo lesifuna dlala ibhola kahle dlala ibhola but not saphusha dog South Africa yaphusha kakhulu mfethu saphusha and we deserve lokhana mfethu ukhulu sasuyishaya nje neCanada sasuyishaya nje bese uyishaya nje leyo nto mapenalty ubesifikile mfethu but siyabonga ukuthi asasekhona ama-African countries akhona sele kwi-round of 16 andlulele khona khona sikubona khona mfethu kancane each and every game yaphuma mfethu each and every game in the African team khona ephumayo extra time noma ama-penalty but yaphuma ayikho nje sawinini Egypt izodlala nini Egypt idlalile ibidlala yawena draw yawena kuma penalties yabo singasho ukuthi ayinayo iyo nje isave nayo neMorocco ikhona siphume neCape Verde first asazi iGhana ke ukuthi izomisa kanjani but nje nayo siyayithemba bezwe especially uphumile Senegal but otherwise hayi mina ngiyalivuma ibhola bafethu abunandi South Africa saqhamisa ibhola kusamele beze nje kula makasi la obhuqu futhi bezogcina abanye umfuking ngoba bayamazi kahle nje ukuthi bamsatha kahle ibhola lapha elimnandi futhi kakhulu mfethu kahle vele eAfrica nje street football nje vele like the best futhi kahle zonke indawo because nase Brazil makuthi uyababuka kahle badlala ngomshuqulo control ibhola pause ayabavuma laba bantu hayi kanyiwe namajita nje kumele asebenze ngokuzikhandla mfethu abe strong because wabona nawe mfethu weak nje amajita ayadlala amajita strong ngibona kwami ngazathi even Senegal bayibona strong kanjani labantu yabo emqondweni asikho fit kahle ke mentally but physically ayikhohlwa ubona ngombokazi nje ukujeka uwe panama ukukhe ngaphambili aphinda ukukhe ngemuva otherwise nje ngiproud mina ngamajita even though abuyile emzansi zobuya isizini qaluma phansi futhi lento mshika MTN 8 ayizizokhala sikhona nazi bafethu sikhona Kaizer Chiefs yebo basibiza ngola mthuthu sifuna ukuyothuthuzela khona ke lapha ngicimele igama bafana kule season le kodwa ngaboni umuntu osayinwe kwiChiefs mina uyabazi bayenza kanje namo so ngiyabona nje leyo akasithemba ukuthi ngoba ebuye lokhunjani ucoach lo wethu lo waqala phela wakasicoach ngithi ukuthi hayi uzoyenza izinto zenzeke this time around but nje so far nje ayikusathule vele
bazofuna ukwenza njengala season balontshe nge-first game lapha e-stadium asazi. Angaze ashaya i-remix undoda ethi Chiefs it doesn't care about ngekisa leyamtshita leya. Hayi kona si-on bafethu. Ngapheli umoya. Ni like ni subscribe lapho YouTube channel @OneShot TV. Siyabonga kakhulu bafethu. Mr Benz lona unogwaja abanye bathi uBunny B. Phethe inja yami lawo Mr Cloud9 ma Razor. Siyabasika. The one and only guys sibonga kakhulu. Siyabonga bafethu. Drip ya mikule manzi ni kakas.